Wala bafethu kumnandi kakhulu sakamasho kaJi bafethu. Album bafethu launch kagqizile bafethu. Eduze kwami bafethu I'm with the one and only Sitha sama X. Abafethu sitha sama X ngikade ukubona mngana usuka stage into yenzile mfethu wenza ngani? Hey uthando nje lomculo mfethu akukho kunye engenza ngakho nokuthanda abantu. Mfethu kunengoma yakho njengamanje etrenda kakhulu ovale ngayo mfethu stage ethi imphilo yakhe iphethe umdali nedlozi mfethu usususa leyo ngoma mfethu buyisusela. Ngingumuntu ozamayo kakhulu empilweni so nginayo into ethi sibaningi esizamayo so into engisuke ngiyenza nje ukugqugquzela abantu ukuthi bengayeke ukuzama noma bekuthiwa sikhona okuvelayo ukuthiwa khona abathakathi bengaphiki naloko beqhubeke bezama ingakho ngithi uxhaphaza imfene yakho mothakatha mina. Mfethu siyakubona ushaya mfethu hit after hit so yini into ongayithembisa abantu mfethu siyabona lezi ngoma zakhe khona ethandwa njengamanje but from now kuyale into ongayithembisa abantu mnganami. Abantu ngabathembisa likhulu because njengamanje lezi engikhiphile eziwu6 zikhona ezakubo futhi ngikhipha uhalf ngenzela ukuthi ngibuye futhi so kuningi engisazobenzela khona abantu sithi ngisakhona emculweni. Ngiyabonga kakhulu mfethu abantu abathanda umculo wakho mfethu abafisa ukukulandela abafisa ukukubona mfethu ukuthi sisa sama X siperforma kuphi kusuka manje kuze kuyovala unyaka mfethu bakulandela kanjani? Ngicela belandele ipage lami la ku TikTok isisa sama X bephinde bengifollow lapha ku Facebook ipage lami isisa sama XSA izona ndawo engiposta kuzona mangabe nginomdlalo engisuke ngiyakona. Asaba kakhulu mfethu cela usinje shout out mfethu kwiKhono TV. Entoni bafo? Cela nje shout out kuKhono TV. Shout out kwiKhono TV. Shap sabonga kakhulu mfethu kuhle kodwa unyaka nomutsha. Siyabonga mfethu. Yangi mfethu. Shawu mfethu sakhona bafethu asuke bafethu sila kamashu kaJi wazimeni kamashu bafethu sazoba mnandi lesa stage lesiya. Lesiya. Sharp bafethu.